mfowethu lapho ukhona izwa ngami njengoba for the fact kokuthi uyaphila until today kusho ukuthi khona leli idlozi lakho elikuvikele lingafuni nawe. Ngiyacela ngani yakwethu uma ungakamnayo imali manje ungaqala ukujezisa idlozi, ungamjezisa uNkulunkulu. Idlozi lakho lilwa kanzima to get you there, uzofika. Umehluko wena awazi ukuthi iziphi izimpi zakho eliwa idlozi lakho. Angazi mfethu noma uzongezwa yini. Idlozi lakho likulwela izimpi ezinkulu kakhulu wena uzazi. Mhlambe kumele ngabe impilo yakho ayisekho emhlabeni. Idlozi lakho libhizi limile lilwa lezimpi ezifuna ukukubulala. Ngenkathi ligadile izimpi ngoba ziza ngobumnyama, ziza ngesikhali, ziza ngemimoya enamandla. Njengoba ligade yona liyonto, ekugcineni kumele uphile ube nemali. So idlozi lakho liyafuna ukunika imali, kodwa unike ithuba. Like ninqobe lezitha kuqala. Ziphi izitha ezaqala ukuliwa wobaba mkhulu bakho? Kwaya zaliwa wobaba bakho zabahlula. Lezo ngcindezi nalezo zinkinga namhlanje siphezulu kwakho mfowethu. Ubonge ekhaya lakho manginengane yentombazane ehlakaniphile elwela ukuthi yuvuse lo muzi. Bhuti wami kungathi manginengane ehlakaniphile yentombazane bese uba nomona ngoba uyintombazane. Elinye idlozi liyalibheka izimpi ukuthi impi zale ekhaya zinkulu. Uma ziza ngomfana zizo ngekusebenzeka lula. Angithi nawe uzokhumbula ukuthi impi mayilwa ijaha umuntu wesilisa more than umuntu wesifazane. Mase liyabona idlozi ukuthi asifihle lento, asifihle. Singaqala isibusiso sisinike lo wesilisa. Asisicashise kulo wesifazane wale ekhaya. Uma sisicashisa uzozikhumbula izingane zakwabo. Wena mfowethu ekufihlwe kuyona amandla intombazane. Ngicela ungisize kanje mfethu la ukhona. Ihloniphe le ntombazane ngoba idlozi lakho selisuke labeka amandla kuyona. Mawuhlonipha yona, awuhloniphi yona uthembeni. Awuhloniphi yona ezuzodwa. Awuhloniphi yona ezubongiwe. Uhlonipha leli dlozi elicashe ngayo la inika imali. Njengoba linika imali intombazane izobuya mawuyihlonipha. Izobuya mawuyihlonipha. Iyuvusa umuzi wale ekhaya. Izobuya mawuyihlonipha ikufake emsebenzini. Izobuya mawuyihlonipha ikwenzele ibhizinisi ozolenza because kunedlozi eliphakathi kuyona. Kodwa beke waqala wayilwisa wathi awuyintombazane wena ngeke ngizwe ngawe mina imini oshisa impepho lana uziye empephweni uye koqanganisa ukhulume kambi ngentombazane le ekuyona yona eyenza imali. Uwrong mfowethu because labantu okhuluma kubona emsamo abathe ishisa impepho ngoba umfana ibona futhi abanikezele intombazana amandla. Njengoba wena ukhuluma emsamo ukhuluma ukulwa ungakhulumi uwisdom uzigweba wena ngoba idlozi lithi kwavele sange simnike lo ngoba lo sasesibona ukuthi impi izoqeda izombopha izokwenza yonke into. Uyabona mina bengabuza kumina ngiyazazi izipho engilwayo ngomakhandakanda oil. Ingakho mina mase ngithe ngiyasebenza ngilwela idlozi lakho mfethu la ukhona. Ngilwela idlozi lakho. Ingakho noma yinini uma ngabe ubona umuntu engakaphumeleli ungamhleki because awuzazi inkinga zakubo abhekeni nazo. Awuzazi inkinga. Khona amakhaya nenkinga bafethu. Khona amakhaya aboshiwe ukuthi akusoze kwalunga. Khona amakhaya indlela aboshwe ngayo athi umuntu bengabe seThekwini bengathi ziyakhanya into zakhe athi bebuyele ekhaya kuvele kufa imoto ethi uyagoduka kufe yonke into kuvele kuphela imali kuvele kusuka umsindo. Kunabantu mfethu eThekwini ziyalunga into zakhe kuthi makuthiwa yagoduka umfazi ashintshe ngisho ebusweni hayi ngoba engalifuni ikhaya umfazi usensa izimpi ezibophele la khaya ezazikade zibophele nabadala. Kodwa idlozi liyakwazi ngendlela esihlakaniphe ngakhona liyakwazi ukubona ukuthi ingane yethu ukuze ingagaxeli kanje asambe sinike imali kanje. Ingane yethu ukuze ingagaxeli asinikeze umuntu wesifazane ozoba nothando nozofisa ukuyifukula. Lo wesifazane ozoyifukula kumele bahloniphane kube nokuthula. Makuba nokuthula yilabo ezonqoba khona. Idlozi liyakutholela umuntu yena ozokudonsa la ubhajwe khona. Kuyenzeka kube wesilisa adonsa wesifazane. Kuyenzeka kube wesifazane adonsa wesilisa. Uyanguthi idlozi lisebenze kanjani. Ingakho idlozi
idlozi alilwi nomuntu wakho othandana naye idlozi. Wena olwa nomuntu othandana naye. Uwe mase wenza leyo nto nilwa mase ngiyaliconfuse idlozi. Idlozi mase liconfusekile lilekelela wena ukuthi ngoba niyalwa ke ilona elamletha lo muntu bese lithi liyamhambisa. Lithi liyamhambisa ke manje. Uma limhambisa ngoba niyalwa wena futhi awusafuna ahambe uyamlanda futhi. Njengoba umlanda futhi umlandela ukuthini? Umlandela uthi nizolwa. Niyalwa urongi wena urongi naye. Nobabili nirongi niyalwa. Njengoba nilwa masidlozi liyaniyekelela ke. Liyaniyekelela. Mawusoza kumina uzofuna umakhanakanda oil. Sekuwumsebenzi wami ukubona ukuthi idlozi lakho yini lento eyenza ukuthi likiyekelele. Mase ngiyabotha ingoba izitha zabathakathi libhizi lilwe nazo lithe lilwa nezitha wena walingabaza. Wemfethu wake wangatshazwa umuntu uthi umlwela kodwa yena ebexabana nawe. Uyamsiza kodwa yena uxabana nawe. Idlozi livele lidubeke lapho. Ngoba liyakulwela wena uunderstand. Ingakho mina ngithi ngahamba uhambo lokulawula imimoya. Ngiyacela abafowethu noma ungazibona ukuyiphi ingcindezi. Ungalokothi ungabaza amandla edlozi lakho. Ukhumbule idlozi lakho lisubmit uNkulunkulu. uNkulunkulu uyi-umbrella for everything. Ingakho mina ngiqala ngathi ugobela wami uNkulunkulu. Ngisho kudala 2021, 22, 23, 24. Gobela wami uNkulunkulu. Ngase ngathi kuwena. Ngokuthi ngiyayazi into engishoyo. Ngeke umbone okaNkulunkulu enqotshiwe. Alikhilanga la nyongifica mina kuthiwe nginqotshiwe khona. Alikho. Ngoba njengoba mina kwaba umyalelo kuumyalelo wami ukuthi angimbi idamu. Idama ngilimbanga mina ngoba ngithi ngifuna kubhukude ngifuna ukufaka ufishi. Kube umyalelo ukuthi angimbiwe idamu. Idamu limbiwa ngezigaba la extendwa. Njalo mangabe kuzoba nomcimbi la extend. Makudlula umcimbi la extend. Linezigaba zakhona. Manje nje mangabe ngiyale edamini ngizolishula imikhombisi lingakanani manje. Linezigaba likhulu umyalelo. Ingakho uma ngibhekene nezimpi, mawungibona mina ngiqala ngingena empini, mawungimlandeli wami usungi-understand. Celebrate mina ngenkathi ngingena empini ngoba vele egcineni ngizonqoba. Hayi ngoba nginobuhlakani, hayi ngoba nginjani, ingenxa yamandla engihamba nawo asemazulwini, ingenxa yamandla kamakhandakhanda oil, ingenxa yamandla yedlozi engili-understandayo. Ingakho ngisho umuntu oza kumina ngeke umfice enqotshiwe as long as bezongilalela. Uma ezonqotshwa kuyomele kuqale angangilaleli mina. Hayi beke baqala bangangilalela ke. Uzomvikela kanjani? Nawe la ukhona kwilevel yakhe ekhaya. Idlozi lakho ngendlela engafuni ngayo nawe. Kumele uqale ulingabazi. Akekho nelungelo lokungabaza idlozi lakhe. Akekho onelungelo lokungabaza amandla kaNkulunkulu. Mfethu noma ngakuthiwa udlile namhlanje. Cela unganingabazi idlozi ngoba awuyazi impilo ilwayo. Izwa ngami kusasa uzodla. Noma kuthiwa ubhekene nezimpi emsebenzini namhlanje. Ngiyacela uzungalingabazi idlozi lakho. Angiphathi uNkulunkulu. Lo ungamngabazi inhlobo. Mhlawumbe idlozi lakho ungabuya uthi awu kodwa basekhona nje abakithi bese uyabuya futhi. Uthi hayi bakhona. Kodwa nje you must know ukuthi awubangabazi labantu ngoba abanasizathu sokuthi bakulahlile. Uwena kuphela ongabadidisa bese benqindeka amandla. Fana noma uzolwela umuntu bese yakudayisa umuntu obuthi uyamlwela. Bese edisa ukuxolisa yena. Kulo muntu wena obakuthiwe ilwa naye. Omlwelayo bese ekhetha ukuxolisa. Mase yaxolisa sebexolelana. Ukuphi wena? Usala unezitha. Sala unezitha wena. Ngoba uthe uthi uyalwa, walwela umuntu oxolisayo. Susele wena unezitha. Lezo zitho sele nazo, ngicela ukutshela dadewethu la ukhona. Ungavumi ukuba nezitha engezona ezakho. Ngoba izitha as operating ngendlela efanayo. Khona zikubukayo nje. Khona zikunika intambende zikubona. Kodwa ngelinye ilanga zokugweba. Zikubuke nje uzujabula wena uthi hayi azingiboni izitha zami, azingiboni lalela. Zikunika intambende. Ngelinye ilanga zizokugweba. Izitha as strike ngendlela efanayo. As a result mfethu ungaziqali izitha ezingenasidingo, especially mawunengane,
unefamily, unabantu abakuthandayo, ungaziqali izimpi ezingenasidingo. Qala impi ngoba kuyimpi yakho. Wazi futhi ukuthi mase kuthiwa uyinqobile, ingoba uyinqobe kanje. Ungayiqali impi engeyona yakho. Ungayingeni impi ekuthiwa ungiphelezele siyogadla lapha ya. Ngoba uzothi uyafika lo muntu lapha ya mhlawumbe uyakogadla ekhweni lakhe awazi wena. Iqhamuka intombi yakhe ethi usuyahlanya wena. Bese ethi hayi omandla laba bathe asowushisa umuzi wale ekhaya. Sekudayiseka nini? Usiyanidayisa. Impilo, this is part of life. Mina nginesiqiniseko bafowethu. Khona abantu namhlanje abaphezulu empilweni. If you can go back to their previous lifestyle, maybe like 5 years back, bekade kubhede empilweni zabo. Manje baphambili. Khona kade bemabhoza 10 years back. Namhlanje abawona amabhoza. Impilo bafethu iyashintsha. Iyamthatha osemsamo imbuyisele eminyango. Iyakwazi futhi ukuqukula osemnyango iyombeka emsamo. Shuthi hlonipha uzuhloniphe nalomuntu ocabanga ukuthi akayilutho as long as mina ngikhona. Konke sokunqoba. Mase sigqugquzela izingane esizalayo ukuthi aziye ekoleni ziyofunda. Mase sigqugquzela amakhaya esihlala kuwona ukuthi akube nokuthula. Mase uyalinda ke impi ezofika izokuhlasela kunokuthula. Izokuhlasela izingane zakho zihlonipha zifunda right bese nilinda impi yonke ezayo kuyona yakho izoliwa idlozi lakho. Idlozi lakho ke liyayilwa impi kodwa mina ngithanda idlozi lakho lilwe impi leyezitha enomngozi. Ngithanda mina idlozi lakho lilwe impi yokuvula imali ibamsele nepower. Le izimpi lezi zezitha ngithanda mina ziliwe ngaleli idlozi engangachaza. Khona idlozi phela leli elihlala ngaphandle. Khwaleli idlozi lenyoka elingavumulekile ukungena ngaphakathi endlini. Elihlala ngaphandle. Abanye bayibiza ngenyoka yedlozi. Leyo nyoka leyo. Yileyo nyoka leyo ngisho uyebhedlela. Ufica ilento ilogo. Mama uma ungagooglisha nje uthi hospital logo uzoyibona leyo nyoka leyo ilogo lapha ya. It says something. Noma ugooglishe uthi World Health Organization logo uzoyibona leyo nyoka. Yingakho mina kuthe kugula umfowethu lo. Ngisachaza le ndaba le yedlozi njalo. Kuthe kugula umfowethu lo uNtando Mhlongo ngenxa yale yanto leya ekakade lenga kuyena. Ngasho ngathi mina sengiyibonile ngizoxhumana noNkulunkulu wasesibhedlela. Angithi uyayizwa language yami le. Uyayibona abaningi izobadida. Ngathi ngizoxhumana noNkulunkulu wasesibhedlela. Bese uNkulunkulu wasesibhedlela bese ngokubambisana nepower kamakhanakana oil engiyaziyo nepower yabantu abathandazayo ukuthi uNtanda kasinde including ezinye zezinyanga ebeyithandaza ngoba zikhona izinyanga ebeyithandaza ukuthi akasinde umfana. Bakhona umphakathi obuthandaza kodwa mina ngizoyilawula ngokuxhumana nepower because ngiyayazi ipower yasesibhedlela ukuthi isebenza kanjani. Uma sengixhumane nayo uzosinda umfana afuna ahambe uhlinzwa. Igazi lakhe ngeke basalisebenzisa ngelisasebenziseka ngenye indlela. Usezophila because sibona bazokwazi ukumhlinza. Ngayisho lonto bafethu. Ngisayisho khona abantu abahlekisa ngayo lento bethi wakwabona apho umuntu onelumbu ehlinzwa. Nakhona nga understand ukuthi babe bancane. Bafethu into yami ayichazeki. Ngiyajabula nje mangizwa abanye ezinye inyanga mayihlangene zithi into kaKing Bhaka ayichazeki. Into kaKing Bhaka bafethu ayilingani nokuba inyanga, ingaphezulu kakhulu kokuba inyanga. That is why ngibatshela abantu ukuthi ngikulevel 7. Uma ngikulevel 7 ngeke umuntu okulevel 1 angibone. Ingakho umuntu bethi uKing Bhaka ngimqondo ukuthi usebenza kanjani, uright ukulevel 1 ngeke azangibone ba. Ngeke baba uthi use primary school bese understand izinto ezenzeka e-high school. Lokho will never happen. Ngeke mawusu high school understand izinto ezenzeka kuma tertiary institutions. Lokho will never happen. Ngeke baba we understand leyonto. Ngeke uthi mawusebenza kwifield understand into ezenzeka e-office. That is something else bafethu. That is something else. I-level yami awuyiboni ngamehlo. Uzwa mina ngithi level 7. Mawusubona mase nginqoba iziphi. Uyabona umuntu ohlakaniphile. Useqalile manje uthi ayingeke. Zonke izinto King Bhaka uyayinqoba. Uyayinqoba.
bonke abantu ku King Bhaka bayaxolisa. Labantu bebexolisa abaxolisi King Bhaka basuke bexolisa kwipower ehamba no King Bhaka ngoba amadlozi abo asuke sebatshelile ukuthi inkosi liya bafethu ngani noma nizoyizwa lo ngeke nami bafethu khona abantu abancane engisuke ngibabona ukuthi balwela umuntu othile la social media ngeke ngidedele iphawu engaka mina ngiyothi ayibhubhisa ingane ngeke ngenze leyo nto eyami power eyokubhubhisa umuntu oyitshela ukuthi uyazi mkhulu iyaleyo nto ngeke ingane njengoba bangaka abantu ababuye ba comment ukuthanda kwabo futhi phela ngingabhubhisa wonke umhlaba ngingaphuca emazulwini power ngingaphuca ukuthi no phela ngisemhlabeni la abantu abakwazi bonke ukuvele babone ukuthi inkosi le same time umuntu bengabe ezofaka icomment ephethayo sengiyabhubhisa qhamuka omunye akhulume ku TikTok sengiyabhubhisa qhamuka omunye akhulume ku Facebook ngiyabhubhisa qhamuka omunye afaka icomment ngiyabhubhisa futhi ngiyagula ekhanda ngoba phela njengoba bekhuluma umuntu kunemimoya ayisebenzelayo akakaboni yena kodwa indlela enqotshwa ngayo emazulwini kuthathwa lemimoya emkhulu esebenzisa lezi ingane bese kwenziwa yona ukuthi ayixolise maxolisa emkhulu imoya ayisasaliki ingane ingaqala lapha inkinga mayizothi imoya emkhulu izehlisa kodwa ingane ingafuni ukulalela ubaba wayo sethe inkosi le ifuna ukulwa ingane sengayibhubhisa ke lapho sengabhutshwa ke lapho kodwa by spiritually awunikezelwa amandla ukubhubhisa unikezelwa ukunqoba bese unikezelwa ukuvika mase kunento esuke ize kuwena kufana nokuba nesibhamu esemthethweni akusona sokhabo bulala nje niyaxabana nomuntu qhu niyaxabana qhu cha esani ese self defense abantu bese befuna ukwenza isidididi sebengingenela kwakho unezingane zakho hleli qhumisa lezi zinto izofunani kwakho qhumisa lento uyabona so esesiyonto but hayi ukuthi uyaxabana naye usuyaqhamuka wena nginesibhamu mina ngokuthiwa hayi khohlwa mfana wami ngeke uye ndawo mawunjalo hayi uye ndawo se self defense so mina ngokwami nje ingakho mina umuntu uma esexolisile alikho ilanga la ngathi khona ngimxolile ngoba akaxolisi kimi ngiphethwe amandla makhulu bafethu makhulu ngiphethwe amandla amakhulu uma exolisa umuntu usuke exolisa kuwona amandla ilamandla angigumbisa idamu ngilongigumbile nje ngaqala ukugumba amandla amakhulu mayethi gumba funa ngigumbe uzolibona linjani manje ilamandla lawa enza ukuthi ngisho kufika abantu abasekhundleni eziphezulu osomabhizinisi bakwazi ukulwela izimpi zabo amandla amakhulu lawo ingaqala ngaze ngathi le South Africa mina ngiyingedwa ngiyimela imwela ngoba kulamazwe angaphandle bebazi ukuthi banemoya emkhulu ekumele icindezele imoya yala kodwa ngiyingedwa mina la hayi ngiyimela imoya la asikho isilwane esingaqhamuka ngaphandle to attack umuntu wala wa attackeka ngikhona ngimela imoya angiphela lapha ngaphandle bebesebenza ngalezi izilwane lezi ezinenyawo la eSouth Africa bekusebenza imimoya into ezu2 engiyoyichazela khona imimoya khona izilwane ezambayo okwazi ukusithuma okwazi ukwenzana but inkinga yezilwane ezabangenyawo zinezingqinamba eziningi I went through that process ngiyayazi njengoba ngiba ukhingi mina khona isikhathi wakufanele ngife ngaso kodwa ngangafa ngenxa yamandla ngase nginqobile ingqinamba zako workshop market ePine Town ngisho le komzimkhulu ngisho emaXhoseni koBhizani ngibuya le mina kude yabo King Bhaka ngibuya ngisho koGoli mina hambe nginqoba ingqinamba fika umuntu kubabaziwe kugoqwe ngengubo mase ngifikile nje ngithatha induku yami ngiyibeke ngithi mase ngimbheke emahlweni mase ngiyabamba lapha avuka umuntu manje kufika umuntu eboshiwe amabhizinisi akhe eshona phansi ewa mangifika ngithi sithatha sishone edamini mangaqala ngamthinta la kwayena ezwe ukuthi khonteza kalawo ke manje uyiqaqa into eboshiwe uyidethelele fika abantu balwa kumapolitiki balwa ngento zepolitiki ngezinto phezulu
Bazokhumbula abantu abaningi. Before kufike lesigaba lesi sokuxolisa sabantu abaxolisa kumina, aqala lapho. Kuqala mangikhulume into ivele ibe njalo. Mase ngiyikhulumile ayijiki into. Uma ungangilandela kahle from abo 2022, into engangizisho izona. Khona le ngangakhepa khona ivideo ngisho ngithi ipower kaMalema nepower kaJacob Zuma, lawo mapower axhaphazana kakhulu before. Abasoze bazwana labo bantu. Kwababathi abantu hayi ke unamanga King napha labantu njoba lokho kunjena bayahlangana manje iEFF iyayisupport iMK, iMK iyayisupport EFF, ngathi bafana nisebancane. Angikhulumi mina ngabantu abadlala ifake smile. Ngikhuluma ngemimoya, ngepower. Mawuza kumina angibheki mina wena, ngibheka imimoya, ngibheka idlozi, ngibheka ipower ohamba nayo. Mase ngikulapha mina ngisuke ngisupport idlozi lakho, ngisuke ngisupport the spiritual power ohamba naso. Ingakho ungasoze wanqotshwa. Uma uzonqotshwa into yoqala uyenze, uyoqala mina ungithathe kancane. Uyoqala mina ungingabazi. Ngithi hawu uyangigabaza, uzonqotshwa ke lapho. Kweziwa njalo. It divide and rule. Imoya isipana kanjalo. Iyakudivide nalo umuntu okuvikela. Mase sishaya umthetho wayo ukuthi yakugweba. Kodwa ngikhona khohlwa. uNkulunkulu anibusise emakhaya. Inamba yami ithi 0798130260. Uya WhatsApp, please bandla ma WhatsApp. Hey. Ngiyacela ube specific. Ngizokhipha nje futhi yabona live olandelayo khona inamba engizoyikhipha yabantu abafuna umakhanda oil ukuze kube lula. Khona abantu abadinga usizo olukhulu. Bese bakhona umuntu ovele nje afone naye akazizwa ukuthi uthini. Uyafona kodwa nje uyakhuluma nje utlalela. Kwenziwe appointment uyafika number 44 Rocky Ridge Road Hirari. Yabo? Ukuhlola akuyona into encane, isigaba esikhulu lento yokuhlola. Uyabo? Ingakho mina makhona umuntu ekuthiwa uthi uyahlola somewhere eshibhile abantu bangaya kuyena. Kodwa ngendlela leyo yokubuka iziphi zabantu ayikho lula. Uyabona into eyenzeka kumina? Ungene esigodlweni, ufuna ufike uhlale khona ulinde imizuzwana, umqondo uhambe uthi zwisa kulala like uphinde phansi ufuna ukuvuka uzotolekela umuntu, inzima kabi lonto. Ngomthetho kumele ngabe mina ukuhlola kubiza kakhulu. Kodwa angibizisi kakhulu. Ngoba mase ufikile consultation ngiyahlola isikhathi akukala isikhathi la kumina. Ukuthi hayi 10 minutes phuma, 15 minutes phuma cha. As long as masakhuluma uzube right kuyima uphuma. Yonke lonto yokuhlola kuba 1.5. Cabanga mase ngikusebenza ngezinga lami abanye abakholwa abantu. Ngoba khona umuntu ofuna athi King ngifuna ungisebenze emakhanda stone. Uphinde futhi ungisebenze edamini. Ngifuna nomakhanda oil. Ngizwile ku 7000 makhanda oil. Ngiyawufuna nawo mana kuchazele. Ukusetshenzwa yimi ngezami izandla kumakhanda stone. Yimi edamini. Ngiphinde nkunika umakhanda oil konke ndawonye kuba u10,000. Kodwa ukuze ungadideki vele uwenza u11,500 kube ukuthi ngokuhlola because ngeke usuke le kude ufike uzuhambe ungazange ukuthi kwenzakala ngempilo yakho. Okwakho nje yonke into insebenzo kakhe ngibhaka vesana nje ube no11,500 uqedile lapho. And ma ufuna insebenzo ezinjalo ungalokhu na ubuza into eningi isho King ngidinga insebenzo le yasedamini. Seyazi ukuthi okay awulona lolu hlobo labantu like abavesane bafona umuntu angazi ufuna ukuthini. Uyasazi istory sakho. Uyasazi because laba umuntu ofona ngoba efuna ukubuza imibuzo eminingi, efuna ukuncoma, efuna khona bafona kuze kuphele ilo 20 minutes. Uyancoma nje. Uyinkinga uyikhawa wekingi kunje bafethu ngiyajabula manginconywa. Ngiyajabula. Kodwa how about lezi ingcingo ezinkulu eziningi engenayo. That is why ngithi send uWhatsApp uvele nje uthi King ngidinga umakhanda oil nokuyedamini. Sekuyazi ukuthi umuntu ofocus uthathwa serious. Uqalile kanjalo nje ngiyaqala mina ngiyangena esigodlweni. Ngiyaqala ngiyabheka ukuthi ubani lo muntu ngiyachecka. uNkulunkulu anibusise anikhusele lapho nikhona. Amadlozi enu ningawangabazi. uNkulunkulu ungamngabazi. Uyisiqala futhi uyisiphetho. Awusozeke wambona okaNkulunkulu noka Jehova enqotshiwe. Izwa ngami. Bafethu ningadlala ama scammers. Angikhulumi kuma inbox la ku Facebook. Okwamanje inamba yami i1 u0798130260. O mawunikezwe enye inamba omunye umuntu angisayingeni ke lonto ngoba ngibazi nabantu banjani.
umuntu uvesane nje azonika inamba esithubeni nawo seyayifonela eyibo mina mangukunika inamba ngiyokwenza live kanje ngikunikeza inamba ngeke ngithi hayi ke nansi enye siqhamuka ngemessage and mawuzokhipha imali mfethu ilungelo lakho mawuzokhokha uqala ucela ivideo call umuntu benqaba ukukunika ivideo call noma kuthiwa uyena ungangayifaki imali yakho ngaphandle makuzosho wena uthi hayi my king wena ngiyakuzwa khona abangazi ngezwi mina athi umuntu hayi izwi lakho ngiyakuzwa kodwa unelungelo lokucela ivideo call before ufaka imali mfethu uma ubanjwe ama scammers wena unenkinga ama scammer vele asebenza ngalabantu abanenkinga awukwazi ukufaka imali yakho mfethu enambeni ongakazi unikwe la kubonakala awukwazi ukufaka imali yakho izwi awulizwile nalomuntu ufaka imali yakho awumbonile kwivideo ulindeleni lapho ulindeleni enza ivideo call nomuntu nivumelane bengabe ukuthi ufuna ukuthi akuxhumanise nosedeskini eoffice through video call nangu girl ozoqhubeka udile naye ke manje uyazwa nangu to I thank you i-address 44 Rocky Ridge Road Hiral noma nje uvule uthi King Bhakanzama iza le Hiral leyo mangabuye edamini King Bhakanzama dam once wathi dam isikushonisa lenake mawuza le Hiral King Bhakanzama awukwazi ukuduka lapho ngoba i-address ungabe uyiphambanisa uyabo uNkulunkulu anibusise papa yini